ithi eqinisweni mina uthando lwakho wena kalufanele. Nginamaphutha ngiyazi ngiyakuthanda nawe uyazi kepha sengiphoxeke kwanele. Nokuthi ukuxolisa kwami kakusoze kwanela sokungasakhala kakhulu uthando sami ngiyazi konke okufanele. Eqinisweni wena uthando lwakho mina kalufanele. Bathi iqaqaka alizizwe ukunuka kwalo mhlawumbe ngamehlano mina ngoba ekwazi ukubona amaphutha. Yimbala inkosi impela kuyeshiwa amathanga ahlanzela abanganamabhodo. Ngizwe ngithini mina inhliziyo yakho emhlophe kangaka ngezandla zami engcwele kangaka nginamaphutha amangaka nami ngiyavuka. Mhlawumbe ngisilinga waseqaleni bangamele chithele sithanda. Isoke lithoshwa libhekile phela. Mina olwakho ngiluza makube ngiyakwazi ngabe ngibambele eduze ngokonjena ngiqala ngawo ukuluza kodwa kanjani. Le nto sebeyiphule wona amaphiki kadiliza ngawo ingakho namuhla uyibona sekhasa phasi ngezinyawo kanti kulukhuni ke ukuthemba ngenhliziyo elimele kanti akukho ubulungiswa ekuhlonipheni kwakho inhliziyo emanxeba ezindonga kuphela uphahlalayo kade lapho indle ngakho ke iyanetha ingakho ngithi ithathe inhliziyo sithanda uyinikeze omunye sayibona ngale nkondlo ngale nkondlwana bekuyibithu nje ebengiyilungisile noma ebikhona angizokushaya kodwa ngokukhethekile ngicela nje ukubingelela umuntu okhona ngibingelele indaba ezitha ngibingelele namanye ama-artist akhona endlini nosigaba ngokwami nje akubona okokuqala umcimbi uku-attend kanti akubona okwesibili futhi ngangijaji akukhola okwesibili ngizonixoxela istori ngami nokubaluleka kwawo lo mcimbi kubona umuntu ongaphakathi la ngiqala ngqa uku-attenda lo mcimbi ngonyaka ka-2022 ngiyakhumbula ngangihleli lapha emuva la madeski la lapha emuva khona ngiyafika ngokudla emuva nabani ngangihleli lapha ngasemuva